Sipolo munkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki Wona wesondela Enhla nasezantsi eMpumalanga naseNtshonalanga umhlaba wonke jikelele komdala nomdala impela bese kubona bonke abantu abathi thina okwethu ukuxakeka kuyophuma mhlasa bukela uSiyaviva TV1 sathola ingqwele ngithi nayike inkunzi nikwa yimina uMapholobo udokotela omkhulu lo udokotela uMzinto iningi labantu ke liyamazi ehambela indawo liyamazi enkonzweni abantu abaningi ngesonto basuke begcwele lapha eMantsele bethi sizobona wona myalelo wethu esiyonyathela ngawo usondele eduze kwaJehova singawashile njalo amadlozi ethu namathongo ethu alokho esinike njalo inhlanhla through lo baba lo basho kanjalo gogo abadala basho kanjalo omkhulu kanisho intombi uqobo zisho kanjalo ingakho namhlanje sizokhuluma ngento ethi odokotela mhlawumbe kuyofanele belikhulume iqiniso ukuthi yini le abanayo abayinikeza abafana abancane sibabone behamba nogogo sibabone behamba nomkhulu benikeza intombi lezi ezincane uthola ukuthi iyaqgilaza nje ingane ishaya ngemoto enzima ihlala emzini onzima yonke le nto njalo sizokukhuluma ke lokho ngoba omunye wabantu owaziwa kakhulu ngento angazi noma ibizwa ngani la ebunyangeni ukuheha noma iwoza noma yini kodwa nje ama slay queen awapheli kamzwinto sikubingelele dokotela sikwamukele sibela kodwa base sibingelele abathandi nababukeli beSiyaviva TV1 yafuna sikhulume ngezinto ezinkulu ezithinta abantu abathola ithuba eliprivate ngoba siyazi ukuthi unokuhambela abantu abasezingeni emakhaya abo futhi abanye uyakwazi ukuba arrangela ama appointment lapho kungekho khona umuntu bezosetshenzwa kodwa ke siqale kulokhu nje kulula hey abafana abancane nezintombi ezincane ayipheli laphana shaya dress kuthiwa kunebhodlela olukhiphayo lenzani emaclubini mhlawumbe dokotela ake sixoxele nje ukuthi yini nayo for intsha esuke ifuna ukungena othandweni oluhle iphatheke kahle futhi uwolethu uvuleke kalula phela sibonge kakhulu sinazo izinto ezilekelela kakhulu abantu abafuna impilo iqiniso ke lithi umuntu usuke ethe ufuna impilo yes ukuthi ukwazi ukuthi iye phambili yes omunye ebeka ukuthi hayi mina ngine Uber ngifuna ukuthi Uber yami nje ihlezi ibhizi okay omunye athi mina ine salon ngifuna isalon yami ihleze iphithizela yes omunye wesifazane athi mina nokunomsebenzi engiyiphilisa ngawo ukuthi nginikeze othile ithuba ungabusangena ke kuma details likhona ke ibhodlela umuntu alithake kakhulu eliwoza elenza ugazi elenza nokuthandeka kumuntu leli bhodlela lelike sebelithathe kakhulu abantu and abalithathayo ke baye bengafuni ukusho kwabanye ngoba besuke benzela ukuthi angathi ngiyabuyela ngifice seliphelile ngoba balibeka nje ukuthi liyabalekelela kakhulu mabekhulume nalo balithinta ekubona kuba nezinto nje abayibonayo ngendlela abakade bekhulume ngalo kulona sibheke December bodadewethu nizobe nibanga laphana omana sorry kancane oza ngikuloku ihairstyle ukuthi bengakucebisa ke mina ukuthi enza njengalaba esengike ngezwa bekhuluma kahle ngodokotela uMzinto ukuthi lento iyakwazi ukubasebenzela nasekudonse nje amakhasimende nje obechaza lapha ko salon isho kuthiwa ngabe udayisa ngokudla noma unenqola ayifike yakho into isiclean noma ibuke ithandeke nje obechaza udokotela omkhulu ngoba wena unento eyisebenzisayo uyithathe kwaDokotela uMzinto Dokotela uMzinto mhlawumbe ngiyafuna ukuthi singene kancane igama lakho likaMavula kuvaliwe ikaningi akuwena oshoyo kusha abantu mhlambe laqhamuka kanjani ngake kaNongoma ngisebenza khona shothi ke ngase nginikeza abantu izinamba zami sengithola ucingo ngelinye ilanga ngisempangeni ngifonelwa yisalukwazi sithi baba ngahlangana nawe endaweni ethile wasiza wasitshela into ethi singabogijimela ukuhambisa umuntu emamoshali ngoba kuyenzeka sihambise umuntu kanti umuntu uthwetshuliwe
sekunendodana yami lapha ivele yashawa yinto yazwakala ikhala yasakazeka phansi iqhuma igazi ngamakhala nje bangikhuluma isithule njengamanje bathi abasegcekeni ayiphelile ngaye kodwa mina ngenxa yokuthi ngalalela lenkulumo yakho akukho engangisiza ngakho ukuthi le ndodana yami ungitshela ukuthi ifile noma isaphila ngathi mina gogo kulungile ngizothandaza ngangithumela ke amandla omthandazo amandla kaZimu ngangiwathumela ngakhuleka ngendlela eyisimanga ngezwe ngifoni ishayeka phansi ngathi ngiyazama ukubuyela in 15 minutes kwangena ucingo ukukhalwa isililo egcekeni bakhuluma egcekeni ukuthi uvukile salibambisa lozo ucingo lathi isalukazi hawu kanti wengemo wenzani useyivukile cha wena umavula kuvaliwe impela bese kuvaliwe la ekhaya sekuthiwa lo mntwana ufile usumvusile umavula kuvaliwe ngalithola lapho ke lelo gama ngangigijima nalo ke liyaqhubeka ke lenze imangaliso yingakho umuntu ovaliwe makwafika kumina noma kanjani uyavuleka ngoba ilamandla aquketho leli gama enye nenkolelo ukuthi ngangiliphiwa izidalwa zomsebenzi. Ngizofisa ukuthola ukuthi njengoba sibheke ku2026 abantu abaningi babheka kuba amakhansela. Yeah. Abanye bafuna ukuba ama PR abanye kunezikhundla ezithile abayibhekile kosopolitiki. Yes. Singagcini lapho njengoba kubhekwe kuDecember njengamanje ziyabanga ingoma zabaculi sikakhulukazi baculi bakithi bamaskandi. Abanye bangena nezikhwama abanye bangena namasheni abanye bangena baphethe induku abanye bangena baphethe amathawula asiqonde ukuthi konke okwani lokho kodwa kuyazwakala ukuthi inina abalaphi bendabuko enithi mase nakhela into kumuntu bese nithi wena ke eyakhe izohamba kanje eyakhe izohamba kanje. Yes. Ngiyafuna ukuthi sifike lapho kodwa ngifisa ukuthi siqale sigxile entweni ethi mhlawumbe umuntu kuze kube sobala noma zonke imfihlo ungayikhuluma zesigodlo kodwa ke umnike ngoba ususuke wayithinta indaba kaZimu. Abantu bababaza ukuthi uma kube nesikhathi lapho khona uthi uzothinta uZimu noma uzothinta umjuluka kuzokwenzeka into engabeliveki nengakholakali. Yes. Isho ukuthi umuntu ekade eyofuna umsebenzi lokho engawuthola amahlandla azaba amahlanu kodwa wafika kamzinto sekukwesithupha wathi cha ngizokhuluma noZimu noma nomjuluka uyawuthola umsebenzi. Mhlawumbe ke usicathulise yini le noma imaphi lamandla ukhuluma ngani mawukhuluma ngalamadoda? Amandla lawa athile kodwa mhlambe masingakubeka ngoba uthena sikuveza obala umuntu nomuntu uba nengelosi noma uba nengelosi ayiphiwayo okuyizona ezizolekelela lesi siphiwo sikumuntu ukuthi sidlondlobale noma sitsheshe sibe nespeed uma ethintela umuntu izinto ezithile. Lezi izona ke ingelosi lezi umuntu asebenza ngazo uma ngithintile izinto zomuntu ziyashesha kakhulu. Masikhuluma nje kakhulu kuZimu ingelosi lena yamanzi ingelosi yokuthandaza ingelosi yesithunywa. Masikhuluma ngomahuwa nomjuluka sikhuluma kakhulu ngengelosi yempande. Bese ke lo nomunye ke ungena kwelinye igumbi kodwa kulungile akhulunywa ngamanye amagama into engishoyo ukuthi uma sithinta lamadoda sithunta amadoda omsebenzi enza izinto zisheshe kubantu angivamanga ukuhleze ngikhulukhuluma ngabo ngiyakuthola nje ukuthi kancane sengiyakhulukhuluma yabona ngoba ngiyazi ukuthi bathintwa makunjani bathintela ukwenze njani. Dokotela ngiyiphakamisile leyo ukuthi bonke abantu bafuna ukuthandeka bafuna ukudayisa bafuna ukukhethwa. Inhlelo zakho siya kuDecember inhlelo zakho siya ku2026. Yes. Ugayile abantu abanjani obalindele ungabadlulisa kumiphi imigoqwane? Abantu esibalindele silindele abantu ababuyela emakhaya nabathi kodwa ngingakafika ekhaya ake ngithumo sekhaya phuthuma kumavula kuvaliwe ayongitholela into yokuthi iphebeze konke okwenziwe phakathi kwegceke lakithi ngoba siyangcwaba unyaka nonyaka kuyashonwa kithi. Ilindele umuntu othi
ake ngithumele umuntu kumavula kuvaliwe anginikeze into ezohlakaza izitha ezingilindele njengoba ngibuyela emakhaya. Ngilindele umuntu othi njalo mina ngiyarobheka uma sekiwa kumabonus ngiyakhohlakala ngisho ukukhohlakala ngingeyithola into amavula kuvalo ngizokhuluma kuyo ukuthi umqashi wami akangangikhohlwa angingarobheki kumabonus. Abantu abafuna izinto ezinjalo sibalindele kakhulu kule season. Nabantu abathi ibonus akangayidli kwenye indawo akayidle phambi kwami ayidle nami. Silindele lonke uhlobo lwabantu olunjalo. Uyaqinisa? Baba ngiyaqinisa kakhulu ngiyagaranta kakhulu. Uyabethela? Yes siyabethela. Siyaqinisa okay. Siyaqinisa umuntu okay. Siyabethela ikhaya okay. Siyaqinisa imoto. Yeah. Akusixoxele ngalenhlaba lekhide. Njalo emva kwezinyanga ezimbalwa cishe izintatha ayipheli mangingenza iphutha kodwa abantu bahleli bethi siye empophomeni nobaba wethu siye empophomeni nomholi wethu siye empophomeni nodokotela wethu. Yes. Suke kwenziwani iba yekhethekile noma uyambulelwa noma ukuhlushwa abantu ngizwile ukuthi uba nohlelo vele lokubhalelwa abantu becela ukukhulekiswa abanye kade vele kade benza nawo ama one on one abanye bafika bezo thula inkinga zabo kodwa kube nesikhathi la khona uthi ke lonke izwe livulelekile ukuthi lingasondela laba banesikhathi mhlamba ke usicathulise impophoma zisho ukuthini kusuka kuyokwenziwani lapha ngoba sibona abanye ukuthola ukuthi umsoko uyafana bonke ba white kwesinye isikhathi uthola ukuthi badedelile abawona umsoko ofanayo kwesinye isikhathi baphethe amakhandlela mhlamba usicathulise ngosithathu sibeke. Impophoma uma siya empophomene kusuke kuumiyalelo. Okay. Ingakho ungangiboni ngiya noma yinini. Yes. Futhi ingakho ungaboni makufika umuntu kancane kancane sengithi wena inkinga yakhe idinga impophoma. Cha, angikwenzi lokho. Kuba nomiyalelo obekwayo bese kuba nesikhathi esibekwayo bese kuthiwa naku umsebenzi oyowenza. Ingakho uma ngihambisa abantu empophomeni into yokuqala eyenzakalayo izulu liyashintsha izulu liyakhwifika. Into edala lokho ingenxa yokuthi into engisuke ngiya kuyo ngisuke ngiya emiyalelweni othile oyosiza abantu. Impophoma iyaphakamisa kakhulu izinto zomuntu. Impophoma iyahlambulula kakhulu izithunywa zomuntu, idalwa zomuntu. Impophoma iyalekelela futhi kakhulu ebunhlanhleni bomuntu ukuthi bukwazi ukuthi buphakame, bukwazi ukuthi buphinde buphile. Futhi impophoma iyaphuphisa iphoso futhi impophoma iyaphuphisa iziphoso zabantu. Okay. Ezesuka zilethwa kumuntu. Yabona lonto kuya ngokuthi ikuphi esuke siyokwenza ngaleso sikhathi. Asivele siya ngoba kunalomiyalelo okuthiwa funakala uyogcinwa empophomeni. Ebandleni lakho ngenwa ngemali. Kungenwa mahala kehle. Kungenwa mahala. Yes. Uprofeta ubuntu ngoba kuthiwa ubuye nje uqonde kumuntu umtshela indaba zakhe mase kukhonzwa kuyimali. Ingelosi basiza mahala baba bantu. Izinto zomuntu nje mase kuthiwa nazi usuke umuntu eyisizakalela mahala kehle. Umgoqwane noma kumgomo ukuthi umuntu akabuye ezokubonga ngoba wamsiza. Sibona phela every week Sunday kuba khona labo nje mhlawumbe uphethe price stand omunye uphethe ingubo yokulala omunye uphethe sabona nabanye befika nezimoto noma mhlawumbe nayo leyo imoto isho ukuthini abantu abasuke sebenezimoto ebandleni noma basuke bethengele wena njengomholi ngoba sikubona ezinye uyidraya uyifuqisa ngento ezithile mhlawumbe unohlelo lunolithinta izimoto. Baba kuba kumuntu ukuthi ukukhulunywa kwaThuwana kwathiwa ikuphi okufuna lazobonga ngakho ngoba abanye baletha ngisho inkukhu abanye balethe ngisho imbuzi abanye balethe inkomo. Kuya ngomuntu ukuthi kusuke kuvezwe kanjani kodwa lo umuntu kusuke kunezinto eziqaqiwe kuye bese ethi no ngabe ngiyona uma ngayo kuyobonga kumprofeti. Asiphethe ngokuthi bakhona abantu
abake bathintwa umprofeti kaNkuluNkulu abathinta dokotela omkhulu yes mhlambe kwaqhasha kwathi ukulunga kodwa kwaphela endleleni yes omunye ake sithi nje ngenxa ukuthi wahlulwe imigomo ethile akwenzekanga omunye akwazeki ukuthi wenzakalana akulunganga mhlambe uthini umyalezo wakho kubona ngoba ngiyakwazi indoda ehlala ivula izandla kunokuthi umuntu agijime ku social media ayokwenza lokho okufiswa yilaba vele abalwisana nanoma nayini nje ethinta abalaphi bendabuko yes baba thini sakhe isimemo kulowo muntu onjalo baba into ithi uma uze kumavula kuvaliwe wakusebenza uyakutshela ukuthi emva kwesikhathi singaka buya kusuka kunesizathu okufunana usibuyele okwesibili iqiniso lithi ngesikhathi uphakanyiswa noma ngesikhathi uqaqwa noma ngesikhathi uvulelwa lokho uvulelwe khona lowo usuke kuvalile uyaphakama phela naye ayozama amandla angaphezulu kwalawa bekuvale ngawo musukubalekelana nalapho sizwe khona ukuze isimo sakho sikwazi ukuhleze sitreatwa ngendlela eright Ningizimu Africa worldwide udokotela uyatholakala izinombolweni ezithi 031 023 023 023 05 05 12 12 031 031 023 023 05 05 12 12 072 enye ithi 072 68 60 60 740 740 indawo kuseyiyona yodwa kuphi khona from 2019 njoba sithi 2025 ngisathola indaweni eyodwa eMantsele number 110 Kumngeni Road eDurban Station. Sibonga kakhulu Nceke Inkosi, sibonga kakhulu wena wakhethwa amadlozi, sibonga kakhulu umuntu wabantu bathi umholo wabo bathi udokotela umzinto bathi umavula kuvaliwe. Ulichazeleke namhlanje igama uthi walithola kanjani and lokho ngicabanga ukuthi kuzokunika nawe isithombe ekhaya ukuthi ezebe umavula nje kuvaliwe nakuwena kusengenzeka umbize kanjalo uma esevulile wavula la bekuvalwe khona empilweni yakho. Dokotela omkhulu siyabonga kakhulu kuba kanye nawe. Siyathokoza kakhulu baba. Dankie. Siyathokoza.